Ngisacela ukubingelela nguMango Thobane. Namhlanje ngizokhuluma ngento ebaluleke kakhulu abantu abangayiboni. Umuzi wethu umuntu hayi mina ngimncane ethongweni angeke ngilunge. Mina ngimncane ngeke ngilunge la ngithunywa khona ithongo. Hayibo. Umncane kunobani? Umncane kunobani nje. Impilo ayi ngobuncane. Ubiza luyi ngobuncane. Khona abantu abathwasayo abano-9 years, abano-8 years ethwasa umuntu. Wena una-18, wena una-20 bani. Uthi wena mina ngisesenamaphupho. Ngeke ngikhone lento angeke izilunge. Azophumelela kanjani amaphupho akho uma ubalekela iy'mpande zakho? Wena uyazazi ukuthi udalweleni. Yabo. Sengisho ukuthi kubalekile ukuthi wenze into othunywe yona, wenze into okufanele uyenze emhlabeni uphila. Kunabantu abangasekho emhlabeni ngenxa yokuthi baphikisana namathonga. Ngoba phela wona uma uphika ukwenza into ithonga liyayithatha lento kuwe, kuyithatha kwakho uyashona. Liyayithatha lifaka komunye. Uyayenza lo muntu uyaqhubeka uyaphambili. Yikho amadlozi enu ebalula kangaka ehamba ethwetshulwe bewathwebula. Yabo. Akekho umuntu omncane ethongweni. Yabo. Akekho umuntu omncane ethongweni. Kuyenzeka-ke thola ukuthi wena noma usaseko-9 years, usaseko ulokhuzana, ubikwe kuthiwa hayi usasemncane ngicela nimlinde. Yabo. Sengisho ukuthi into ebalulekile, akekho umuntu omncane ethongweni. Akekho umuntu omncane mayibizwa amathonga. Makufanele ube umfundisi noma kuthiwa una-2 noma hayi njalo noma kuthiwa una-12, thatha lelo bizo. Cause uma ungalithatha lapho uyakhona uzoya kanjani ungabhalansile. Iy'mpande zakho ingabhalansile. Yabo. Kufanele nisukume. Kufanele nizinikele. Kufanele njengoba uqala unyaka wazi ukuthi njengoba uqala unyaka zonke izinto zami kufanele ngizilungise sikhanye. Ungathi wena bakhethe mina ngoba nginjani. Ungawubuza lo mbuzo ngoba wazi ukuthi uzelene emhlabeni. Sonke njengoba sila emhlabeni silethelwe izinto ezithize. Sonke njengoba sila emhlabeni silethelwe ukuthi sizolungisa izinto ezithize zamathonga. Musu kuyinyeza. Musu kuyithatha kancane. Sukuma ulungisa impande zakho, ukhathi wenza into oyithandayo. Siyathokoza uMango Thobane. Lo khuluma isangoma Sonyize. Uyena lo